Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane. Kusenzima namanje endimeni kulena yezobuciko. Kule ndima ke yezobuciko kukhona abantu abahlukahlukene ofake laba bangosomahlaya ilabo abazigidela ingoma nalabo nje ke abazikhombisela ukuenjoya nje ke umhlaba. Kodwa ke futhi osekumangaze abaningi ke indlela yokusetshenziswa ngayo kwesibhamu kubona sengazi ukuthi ke indlela yokusetshenziswa kwesibhamu iya ngokuya ke iyanda kule ndima ke yakithi. Muva nje kubuleweke lowo kuzibiza ngosibusiso noma kwaziwa ngelika Sibusiso Mdayi. Lensizwa ke sesithombeni ke nokho eyaziwa ngele ukuthi yisoka lika Penny Ntuli yazenzela ke ivideo ke nje lapha kuyidumela emva ukuthi ke yathi iyacela ukuhlanganiswa ke no Penny Ntuli ngoba ingomunye kwabantu yake yamshela esikoleni yayifunda naye kodwa ke ehluleke inethuba ke noma ke njengamanje inethemba lokuthi izokhona ukumthola. uSibusiso ke nokho wakuveza ukuthi ke uyafuna ukuthi kahlangana no Penny Ntuli ngoba kunethemba ke lokuthi kuzogcina ke emqomile ngoba wayemthanda ke besafunda isikole. Muva nje bagcina ke behlanganile nokuyinto ke kade ke umdlalo kuyena akusikho ukuthi ngoba ke mhlawumbe wayekade ke efuna ukumqomisa. Lensizwa ke nokho sekuveleza ukuthi ke sidutshulwe ke yabulawa khona namhlanje akwaziwa ukuthi ke bekubangwane futhi ngabe ke yindena ke ebhlungu yenziwe ke lensizwa nje ke binedumela ke lokuzenzela ama video ku TikTok izihlekisela nje. Yebo phela iqiniso ke lithi ke angeke uzumasi umuntu lo lapha ahamba khona nokuthi ke wenzana nalaba abantu kahamba nabo kodwa kabamasiyo kakhulu enkundleni ngezokuxhumana bengesiyo umuntu konodlame bekumuntu obekwazi ukuthi ke kuncokolwe mangabe kuncokolwa bekumuntu owazi ukuthi ke futhi makufanele ke kube khona ke inkulumo ke yakhayo ayikhiphe njengoba ke injalo. Lensizwa ke nokho kube ukuthi ke idutshulwe ke yashona nakuba ke kungasi ukuthi ke kwenzakaleni idutshulwa nje ke kusesenezinkulumo ke nje ke noma kusesenodaba olusashisa ke phansi olungakaphethwa lakaloko kuthiwa ngusiqiniseko ke Mvelase naye futhi obengodumukela kwa TikTok lama video ezenzela ama video nje ke ezincokolela nabancokola nabo nakuba ke bebaningi bekade ke bekhala ke ngendlela kakhuluma ngayo kodwa ke ukubulawa kwalo nsizwa ke nokho abantu ke banemibuzo eminingi. Lensizwa ke lapha ke sithombeni njengamanje kukhaleka abantu abaningi enkundleni ngezokuxhumana okufaka phakathi ke nabaculi bebuza ukuthi lensizwa ngabe ke yenzeni futhi ke yonebani noma ke labade beyijwayele ingabe ke ibihamba kumuphi umhlaba lapha ebihamba khona ingabe ikukuphi la besola ukuthi ke mhlawumbe yona ekhona ibidumele nje ngokuyidlalela ke ama video ihambele ke namatekisi idume futhi ngokuzenzela ke ama video ke idlale ke izingoma etekisini bese ke yagida ingonemuntu bakithi engekho futhi olubi kolwenzekileyo akwasiwa ke mbhantshi kujiya ukuthi kahle ingabe ke yini lena ke yenzile noma ke holele ekuthenini kuze kufike kulesi senzo sokuthi ke lensizwa bese iyadlula ke emhlabeni ayisekho ke lensizwa yasiwa ke ngoNomdayi eyasiwa ngesoka lika Penny Ntuli akwaziwa ukuthi ke inkinga ingabe kwenzakaleni. Nansi amanye kwama video lapho ke lensizwa izincokolela khona nje ingonemuntu. Lapha ke kule manye kwama video lensizwa yayikade ke yenzeke le video izidlalela nje ke izincokolela nabakwasidlodlo yaduma kakhulu ke le video emva ukuthi ke lensizwa kuyabonakala ke nike abakwasidlodlo ke isiphuzo ke sihlohlozayo esidambisa ke igazi. Lensizwa kuyamnika yathi ke shaya la izidlalela nje ke bakithi ke nephoyisa lomthetho futhi kuyaqinisekisa ukuthi kuyazivikela isithunzi ke sephoyisa ngoba zange belifeze iphoyisa lathatha. Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane.